Uthini? Uyathenga umthwemali. Cha. Awuthenga umthwemali, uthweni nomthwemali angithi. Manje wangicela imali uma nomthwemali. Sorry, bengibuza ukuthi awuthenga umthwemali. Wangixolisa. Okay, uyawuthenga umthwemali. Ngifuna ukuwuthenga. Alright, thenge umthwemali. Uzongenzelani umuthi? Uyaguma, uyageza, uzothola 2 million lokhu. Uyazi kodwa ngidinga kanjani imali ungidlalisa ngemali? Angidlalisi ngemali, khululeka ungasabi. Uphi pho? Na. Uphethe kanti? Nguphethe. Ayike sibone ukuthi. Uhlala ekhikhini? Yazi ngizoba rich-ke manje. Mana pho ubuza kanjani ukuthi ucela imali unomuthi wemali? Ayageza ukukhuluma, awukhulumi uyageza kuphela. Oh. Kumbe sibone nje kuncane. Ngiyasaba ngawufuna. Ngavuni. Usengavuni. Kuzophuma inyoka phela la. Usho kanje? Hayi ikinyo. Kanti imithi engaka? Ya okay mfumani. Kanti nomuthi ngempela mina ngithi uyadlala. Oh, Uqinisile. uzokunika muphi mina? Hayi uzogethela mfethu. Kuyalingana kodwa. Malini? 800. 800. Yeah. Ipheza. Wena bese uthola malini ke bingelela? Uzothola malini? Ngo-800 nje ngizoba ne-2 million. Mana bafo, why wena ungawusebenzisi? Ah ngifuna ukusebenzisa ngiyadayisa nje. Yo. Ngeke ngasebenzisa nje. Before ngiyasenza Waba before. ne-2 million. Ngaba ne 2 million. Yashona phi? Ah yasenza nini ukuthi imali? Eh? 2023. Oh. Makuqeda ukudayisa umuthi uyaphi? Ah ngiyadaya. Kuphi? Ebasdini. Oh. Eh. Iphi imoto yakho? Hayi imoto yami ayikho. Zoma ngani? Anginayo imoto. Send. Ngitreve Cela cela simuphe imali kodwa udayisa umuthi wemali. Ubafo. Ah, nengitreve sekhaya imoto sisi. Uthi kuneyimoto ekhaya ayikho into engekho. Okay bafo, manguphi imali kuhlanganaphi nokuthi umuthi nanani esihambisa nawo? Ufuna ukuthenga malini umuthi imali? Ngo-10 rand. Ah uyadala 10 rand. Hayi ngisho 700 ingane. Anginayo imali. 35 Nani ngizokunika? ngizokuthisele yazi bese ndoda. Okay, Ngizokuthisele 35. ngizowuthenga manje, ngizowuthenga manje. Eh. Ngo-50 rand. Hayi Oh, 50 rand Cha, hayi. mana ngichaze. Ebiza umuthi imali seseyingekho. Is 500 bese. Mana ngichaze. 300. Mana ngichazele. Eh. Uma sengisebenzisile umuthi angithi ngizoba nemali bese nginika imiliyoni elilodwa. Hayi ngathi imiliyoni lakho mina bese indawo manje. Awufuni? Sireshe kanje thina. Wangibonje nebhinci bese. Ngibone. Ile ngithawula kusasa ngizwe yini? Eh. Akusela ngizwe. Thengile. Ukusho ukuthi imali awuyidingi-ke phela. Uyayidinga imali, letha imali mama. Sikhuluma nge-challenge la mama, sikhuluma nge-challenge.